Sanibonani, kanti-ke leli phimbo elibingelelayo ukhanyisile eyamanyanda intokazi. Kanti-ke nazi engingena nazo manje nje ezithinta laphayana umkhonto wesizwe phathi. Kunenkulumo eziqubukayo khona phakathi eqembini zithinta uDuduzile Sambudla. Kunenkulumo azibhalile laphayana kwenye yey'nkundla zokuxhumana, u-X owaziwa ngoTwitter, lapho ecekela phansi igama likaShivambu. Enkulumeni yakhe kuDuduzile uveze ukuthi uFloyd is the worst thing that ever happened to umkhonto wesizwe phathi, nokuthi ungumafikizolo uShivambu. So-ke ubuholi bomkhonto wesizwe uBamnxamalala ubesephoqeleka ukuba abhale istatement esiphuthumayo nesiphoqayo esiphoqa uDuduzile ukuthi axolise ezinkulumweni zakhe abekade ezibhekise laphayana ku Secretary General uFloyd Shivambu. Kanti-ke abantu bebesebebeka imibono yabo eyahlukene kulolu daba. Abanye bathi uDuduzile uyena nkinga enkulu kuleli qembu lomkhonto wesizwe phathi. Mina ngiyafisa ukwazi wakho ukucabanga laphayana ahlangane khona. Nibe nosuku oluhle.